Hi guys, this is your girl Paul Martinani. I come from Cloudwater. So ngiyacela ukuthi namhlanje nisenzele a favor and go to YouTube and look for Mzoleni Media Films and go to Ubunzima Bempilo and please click like and subscribe. Thank you. Mngani wami, ngizokukhipha osizini o. Yabona nje lokuxakeka kwakho uhlukene nakho. Kayeki wena kanjani? Lalela ke. Yakhumbula ubhuti wami lo ngangitshela ngaye? Yebo. Lalela kubhuti wami ngimtshelile ngawe. Wavele wajabula wancuncuza endakanamuntu imali. Ithi tata ngitshela. Ngithe nje akufuna nophulisa amasoko izolo ebekhona lapha kwami. Unamanga? Ngathi lalela khona umngani wami ubabani. Oh, as long as unemali, as long as uzophuma imali, as long as ngizophuma la. Ngimdonse ngendlebe kwayena ngaphela lalela badlali ngoabantu Useyazi vele kabi. waziyo uyena uthangilandi yabona njengoba ngizela uzolanda wena. Wamnandi esontweni namhlanje kodwa uzwile mfundisi class angaze ngithola umnandi obungaka kodwa wona ngiyakwazi masushumela nje usuke sewunesimo uhlupha lapha ake ngikwakhoneza kudala cha bekumnandi esontweni hayi phela manje ngikhethe ngoba ngazi yabona umfundisi kufanele ube nje insizwe enhlukuze nevesi olishumela lizwakale kahle ake ngikwenzele itiye khona osisaba ngangiphethe kahle abafikile abanezinkobe ngizafuna ukungichazela kancane kabuthi sithini story wena sebecela umfundisi bathi bafuna umthandaze eceleni ayibona ithombe lalela sho uzongisize ke girl Yebo girl. uzongincede ntombo Ngikulalelo. phathe kahle yabona ya bhuti wami kanje besende nelodwa Lalela. izwile weshe team namhlanje hey bo hayibo ayizandidinga ekufiwa namhlanje hayi uNkulunkulu befikile ehamba ngeenyawo ebandleni ekwanguhle uJesu bathi sita ta ya yelala ye yela mina ngiyazibenzela namhlanje bese ngathi ngikwenye indawo yazi inkosi Lathini uyazi ukabadi womnene oyethu weyana adlala lathini hayi kodwa khona khathaleke shem noma ngangibusisa kodwa ukukhathala nje ngikhathele Uqala kwena mngani wami. Sikakhulu impilo yabona namhlanje ngathi nje phila impilo entsha amaphupho kanti zololo nje uyazi impilo ukuthi akinjani. Sengikwazi ukufaka no makeup la ngiyipende nami nje ngiyabanye awukilwe. Yabusakhala ngazi ukuthi mabheki Ungayisho leyo. senga awuphandi hayi bobafu hayi angikholwa ke ntule ngibona la awukazi nje ngiphi imali engaka hayi bo selokho ngazalo baba nomama kukhulu lalela sengiyodlulisa lo yamjondolo awungeke awufune ndoda ke kodwa bafo kodwa baba namhlanje ke guys kwiBible study yethu sobheka ukuthi is the possibility and I was angini nonke enikhathalele lisindayo mina ngizoniphumuza you know and uNkulunkulu ukuthi abantu abeze benjalo abangithi abantu baqaqasha into zabo besebenza baza benjalo uNkulunkulu yena abashintshayo so ngifuna lana nje basenze evangelism nje siwina ama souls siwaletha kuKristu sibe nayo lento ukuthi singahleki hlunga abantu aba perfect asilandeni lokhu uhlobo labantu beze uNkulunkulu uzolungiselela yena dala uma ziqonda ukuthi itopic yethu namhlanje ngiyintroduce nje ngoba kunomuntu engifuna ukuntroduce kuyena ngifuna sibheke lengane zethu ezifika la uthola ukuthi mhlawumbe kade zikhipitile I know leli gama lisounda kahle kodwa ngoba siyaxoxa sizokhuluma nje with no offense attached to it ngiyabona ngisho thola ukuthi kahle hlale nomuntu yakhe u5 years thina sinomnyana umsixoxele nje njengebandla lento ukuthi abantu kade sebethana lo 8 years 5 years ufika uzothi athatha uJesu ashiya umnyeni wakhe ashiya ingane asebezakhile naleyo future sebebuild together Ngithanda ukuthi ngibonge kakhulu uNkulunkulu kukho konke angenzele khona. uNkulunkulu uyabazi ukuthi mabami bazalwane
engisuka khona kodwa namhlanje ngijabulile umuntu osifazane ophelele nami ngizizwa ngiphelele and ngiyathembisa ukuthi nami ngizohlale ngikhona because lana abazalwane ngihlale ngizwa khala amapiano ngiye ngisho ukuthi yazi ngiyahalela ukuthi ngifike lana kodwa ngajabula ukuthi namhlanje ngifikile futhi ngiyabona ukuthi ngifikele ezandleni ey-right uma ngifundisa ngiyabona izandla zakho yifudumele kakhulu hayi ngiyajabula ukuthi ngifikile nami ngiye ngafika lana ngiyakuzwa la ekhaya kufudumele ngiyazizwa izandla zakho mamfundisa ukuthi nje cha ngithola ikhaya impela naba nabakhokheli ngapha khona abantu engizokwazi ukuthi ngixoxe nabo mama noma mfundisi baba noma mfundisi hayi ngizothanda ukubonga nami ngoba isalwazi sihlala sikhala sithi wena ufuni ukhambe esontweni udlala ibhola hayi sengibonile nami ngiyabona abafethu nabayi bagxilile nje impela enkonzweni nami sengifuna nje ukuthi ngigxile endleleni kaNkulunkulu. Amen. Kunjani? Awu ngempila. Ezojabula ukuthi ugcina ufikile yazi namhlanje. Sengizokubona nje. Hawu ngiyabonga. Ngiyeke ngaloyo. Kade yazi lapha emnyama. Sekulo manje. Hayo ngiyeke sibunga ukhathalo yena ubeyazi ukuthi sixabana kanjani. Yo. Hawu neha. Hayi bunga kucangaza nomlengane yini. Awukahleke nawe. La into bengizela uthi phela siphuthume samamsunduzi. Azi ngikulungele khona ukuthi siya kaMama Msundisi kodwa ngizomahemhemu nje ukuthi kodwa nje nawe sibuya yibona lento lena angishadile angiloboliwe ngikipitile nje ngiyinto nje mfethu sibu awazi wena Angathathazi kuba wavela kamsana nami ngento ukuthi unqunye ebandleni. asithembe kanjalo ngoba nje sisho Kwasibili lento uneyibona uhlala nami ahla nani kwami Mngani yami asizile kabi thina sizozama ukusiza mntanami
ukusiza kahle undodakazi uAmanda nomntwana amthwele nawe futhi sibadala kangaka. Solomon umnyango lo eliphuma. Hayi. Ngiyacela nje ngoba uyakhola lo wena phumanike nephiwo. Ayikho into ezichazana nazo. Ngivumeleni manje. Manje. Sanibonani. Yebo ngane yami. Baba ngathi ngifika abantu babephuma. Niyaphila kodwa mama. Hayi siyaphila. Angizingajabula ukunibona. Ujabulile. Hayi, hlalani phansi ukuthi nami benginosuku olude. Hayi, ngiphuma eklinikhi phela ngikhathele. Siyabonga.